Ngiyanamukela nonke ngiphinde ngibingelele ababukeli be-Blaqlife TV kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigameko noma izigaba zempilo. Namhlanje ngihlelo sisi wami ozongichazela ukuthi bamgila ngani, ngabe usahila na? Igama lami nginguStifuza Dlangamandla Zulu. Sawubona. Yebo nje ntokazi. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Cela ukwazi igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi. Igama lami nguPearl Nokothemba Mthembu, ngibuya endaweni yaseMpangeni. Kodwa-ke amatoho ngiwabheka khona la kwelikabhanana. Uhlala lana nje around. Ngikhona lana nje. So kwenzakalani-ke? Sichazele usilandise ukuthi kwagilwa yini? Awufuna ukwazi azawufuna ukwazi. Yazi sibuye endumbeni nje. Ubuya endombeni? Endumbeni. Mina ngathwasa ngivuka nje ngigulele ngoba phela umuntu beyahambe athi kuka namanzi amponjwana. Yimlo yayikhanda liyasho. Yes. Ngiyabamanga ngoba phela nabangani laba sibe singathembi kahle siphila nabo la kwelikabhanana. Hami kwabamanga. Hayi mangifika hayi izibhaji. Umlapho wendabuko ke isangoma ngekuso. Ethi awema abona imoto athi awunazi imoto. Athi nanka amabhasi. Ngithi avelaphi athi awakho. Ngithi hayi fanele nje uyothwasa wena. Unobizo. Inobizo. Ngithi mina hayi ngithi kodwa nkulu kwami ngokubheka ke isimo sasekhaya ukuthi ngeke ngizwe phela kuthiwa lapha ke kufanele ukuthi ube nenkomo nezimbuzi namahenisi. Bafana amahenisi. uGobela ukhuzenisi ke akaphuzisi mina off. Yes. Yep. Hayi ke ngithi mina ayikulungile. Ngizoye ngiyozwe ngingasekhaya hayi. Ngiye ekhaya umama ngifike ngichazele mama yazi ngeke ngakababonayo ngoba bengibona ikhanda lingapheli nje. Ngize ngazi kunento eyidume endlebeni. Manje uvele waya kwababonayo ungamtshelanga umama? Phela hlala lapha eThekwini. Mawuxoxela omunye uthi aweze sekuphela izinsuku ezintathu ikhanda libuhlungu lisho endaweni yodwa sengiphuze into eyiphuzwayo lezi ezaziwayo zokupholisa kodwa akupholi kodwa ngazi nokubheka phela mhlawumbe ngenze mhlawumbe abumnakwethu yangiphephetha noma ngabe kwenzakalani phela esikhathini esinzima awazi ukuthi akathi ubani lesikhathi samanje nabafana sibaqomayo anamanga yes abanamanga basibuleleza into ngajela ukuthi wedwa kanti hayi sesikwadini sacela ungaphawuli lapho ngicela ungaphawuli izanazo ngicela uqhubeke nenhloso yakho kwenzakalani hayi phela ngifike ngisho ekhaya ngithi hayi kwakukhona umkhulu omunye wayesangoma engenzeka ubungenwe uwe umama wami kodwa ke ulo othi thomo yama level izo and semtshelile abanye ukuthi hayi kodwa ngenzeka mama ngenzeka nabo lomkhulu umama kodwa ke kube nokuphikisana nje okuthizeni yagcina yenzakalile-ke ngagcina-ke uhlanganisiwe-ke ngoba lo baba wathi yena uzongisiza ukuthi angisize-ke ngithwaseke so ngase-ke bangihlanganisele ekhaya imbuzana nani ngahanjiswa-ke hayi kodwa omunye wabuza athi mina ngokwazi kwami isangoma siyayigijimela siyele sona lapha esilokhunjwa khona umuntu mayethwasa ugijimela yena afike azenzele kuyikhuluma idlozi cha elami lalithulele lali off duty ngiyabona lapha ekakuyifele nje ivila kangenwe olela hlezi off duty befika abantu benze athule nje athi idungize imbuzi wegirl ugirl noma uboy ungathule kanje wena sistory sakho yes elami olahleze lithule kwenze yonke into laphana i-weekend kuzomela ukuthi uthole ibhodlelana lesiphuzo esithile esishoyo mhlawumbe ne-12 athi nje ufuna i-flying fish ngingcothi ufuna i-lion nibangaka nithwasayo la sasiba u7 okay ngiyababona kodwa abanye ukuthi hayibo ngathi ukhona umehluko uyumbona sekusumuntu avuke athi ngise ngiyafake nami ngiyenze angezeke wafika kanjani abantu lesikhathi eside kanje manje wena akukho dethi awuyisho wena leyo nto noma ngisetoilet ngibe ngizenze hayi ngilapha kuzokhona ezothini ayikufika isikhathi ekuhlanganiswa ke ekhaya ke angifuni uqamba mangisima sihle ikati libe nje lihambele ivashelwe leziko yabo ukuhlanganiswa kuze kugcineke itholakele ke inkomo ke leyo ukuthi ngiphume phela hayi kodwa ngiyana la before uphume nje kwaba ngoba phela into yami yayiphezulu vele ngoba kwasekubonakala imonto nje sekubonakala yonke into kwasekufanele mina kahle kahle ngibe umuntu oyoba nendumba yami ohlala nje laphana asebenza abantu ngibe yonke into hayi ngisheshe ngiphuma mina ngahlala ko 4-5 months kanje ngaphuma ke
kodwa cha lo 5 months wawufana no 15 years wawufana udilika jele Yilo uyifunda lapha. engathi nje ngakufunda amathambo mayechithwa phansi ukuthi ke kuthiwa leli Babechaza ukuthi lani leli lisho ukuthini. osekhako mama lona isitha lona umthakathi lona into engayifunda ke le Amathambo kuphela. 6 months wonke. nako uqhuma uyabona mawucream la belunge uqhuma ufutha njalo kancane kancane uyaqhuma ukuphalaza ongangakwazi agcine kufundile kodwa ngoba nje hayibo ayike nokwenzela kugobela nezingane zakhona ezinyanyisayo eyinwama kwapha noma sayifaka irod on eyicikayo wethe benywe nezingane zizale kazifuhluzi fanele niphathene nezingane kodwa ke ngaba nenhlahla noba ngasheshe ngaphuma la abanye nje ngokuthi amakuba akahlanganiswa bahlala isikhathi eside lapha angimchazele kodwa ngithi yazi baba mina njalo angaboni lutho namanje athi hayi kulungile hayi awuphupha unjani angiphuphi nje lutho mavele ngiyiphuphele nje lana siseyindaweni zocima kona abangani bami sengibakhumbula ukufa yes vele lapha ekhaya othwase kwakhiwe ngisho yendumba seyendumba yami nje uround sokuzanyela umhlohlo ngahlohlela ukuthi mangifika nje hawu uzobeziwe angiyiphuphela nje into enjalo ngiyiphuphela nabafana nje ababefeka ukuthi sivele egoli yonke into enjalo anjike into engiyiphuphayo yeah hayi ke nangempela ke bese ke angicabeke okunento angicaba nje ngayo nje wangicaba enzela ukuthi athena wenze uyabakhuphula bo usekhulumile nabo naye ukuthi bekhuphuke awu mama ngicebela naye impela hayi niphuphe nje ngiyiphuphele nje eIndia nje hayibo sayibo nangokuraja sevelaphi ayithulele futhi hayi mase ngithi kodwa kunento engizwa ngizwe even sengiphuma lana ngosuke ngasina ngalo ngangizwa ukuthi kunento ekhona hayibo sengizwa but ngahamba ke ngayikhaya ngosebenza ke hayi tololo babengena abantu babebazile ulapha engangithwasa khona and uyaziwa ubaba ukuthi cha yena uyayenza into yakhe isitoro sakhe mawuthwaswe kuye nje cha vele uphuma vele ulokhu njalo ukhokhovula lutho ke kodwa kimi angibanenge nje abantu umuntu asihlushwa indoda ngizamele ngihlanganisa into engekho kodwa athi namanje indoda lokho yenze njalo yes ngize nginami kodwa ngithi awuvala umlomo umnyalo omuzothula hayibo athi asengithule gogo kodwa nje kwenze ikululu ngabo lana ke ngizoba inkingi ngizoshaya umphakathi ngizoshaya nje umphakathi hayi ngiyahamba yazi ngelinye ilanga ngasengathola ngakhuluma nomunye nje ngixoxela ukuthi yazi lo ngabuya mina lapha nje angiboni lutho noma umuntu efile ezohlola mina ngivele nje ngingaboni lutho ngoba ngiyibona namandiya eyidlulela nje ngathi ngibona ngamaPakistan ngibona nje into enjalo bese ngiyahamba ke ngiyokomunye nje umama ngicabanga ukuthi wayesebenzisa amanzi bese ngiyambuza ngekuyena ufike asho hey ngane yami hey wenza inkinga kanjani athi hawu waze wayexosha idalwa ngithi ngenzeni wahamba wena uyothwasa thokoza gogo mafika uyothwasa inyanga yakho yakucaba thokoza gogo hawu Nkosi yami ngani wona unezizwe wena wafaka izizwe unalutho nje awukaze nje ube nedluzi awe makoda wase wangila umuntu angiphuthele umnandi baseThekwini sekudlula oDurban shuthi lesongade ecaba ethi khonta afuna uyivusa kuwena shuthi wayecaba ngezizwe ngaleso sikhathi wangicaba ngezizwe awuzekhala nezinyoni ziyangifakazela ukuthi hey ngaba nenkinga enzima so wakulapha ke sekukhipha lezona lezizwe lezi hayi zakhe izizwe ngophela ke akukho ke Nkosi yami okuboshwela emhlabeni ongakhona ukuthi uqaqeke wangisiza kakhulu Nkosi yami njengamanje nje ngiyambona nje mina uJesu ukuthi ukhona futhi inkosi ke noma ngakavakasheli ke endlini yakhe ukuthi cha ngiyofakaza and ngingamqwashisa nje omunye umuntu ukuthi bafethu awukuthi mase uthola usizo kwenye indawo uphinde futhi uyothola na kwenye indawo uyoza ukuthi ngabe iyahlangana lento and mina ngokwami abantu abadala nje ekhaya babazi ukuthi ngempela ikati lele ziko mase bethi ngiyothwasa bengahlanganisi babethi akwenziwe njani izikwelete esibishe kuzo izikwelete esibishe kuzo emakhaya mina nje emakhaya ngisekuduka uKhisimusi udlulila nyanga ugudi kade uguda ngile nje ngenxa yezikweletu ake sikwashisane manje sekwenzekeni ke ngesigodlele sebakwakhela sona ekhaya awu masibuke uphuza nabangani mami sesihlalela khona nje sikhumbule indlu yesikhumbuzo ku-museum uzongenzani ngesigodlo ba awunabo abantu abadala anginabo I don't have them awukwazi ubuye uphindele kubaba lo uGobela wenkukhu nempaka angisho mase bathi masuphuma basuke kufanele uphume inkomo ngisho hawu ethi more
wena ubale into ezincane inkomo yazi kunezimali izumbulu zezimali egishwayo lapha eyifunayo mina nje ngikhala ngehenisi henisi nginyanyamba noma ngidlule nginyanyamba ngehenisi yamazi uGobela ufuna henisi hayibo awazi kodwa ke kosampela akukho ngadluli siyazama khona la eThekwini sesiphinde sesikwenza konke khona la eThekwini ayikho into ezokwenziwa impilo iyaqhubeka so usuhilile kuyona yonke lento le ngiyazama one step at a time ngosuku nosuku ngiyazama ukuhila khona nje ngoba phela akho mphefumulo waphuma sesibonga lokho ukuthi akunamphefumulo waphuma ngahamba bayithwasela mina ke ngendlela yami umkhoshosho wami omthwaso ngagcina ngakhona ngokuqhubeka ngisebenza yabo manje njani amahloni abantu bazi ukuthi uyothwasa kakhulukazi umndeni ngiyababona abangani but umndeni sebazi ukuthi okay sizosizakala sesinoGobela noma sesinesangoma ekhaya kodwa kuze kube manje babuka nje wahamba kwakukhishwa imali nani but awusebenza wenza ilutho ngisaba nokubhodla yabona nje ukubhodla makugcwele ifamily ukuthi ngizithabe usengizwasefuna imali ke manje sifuna ukumosha imali makugcwele umndeni ngisaba nokubhodla ngibamba nomoya ngoba ngibabona ukuthi hayibo lona uzophinda aqale ikem zakhe phela masila eThekwini bacathi ikem zethu kanti nami ngatshelwa angimalalanga ngavuka ngathi nje namhlanje ufuna ukuyothwasa so wagcina uthola ilutho kahle kahle ekhanda bekwelani awufusho beka kuyinyongo nebhabhalazi utshwala kuphela ngizothini ngoba phela nakho ngiyaphila ngifanga ayinayikho into engayisebenzisa nenyongo sibe sikhiphe masiyabantu lesi sikhathi singakwasimosha iziphi ezinye izinto okufanele udile ngazo ngalesi sikhathi okukhona la usebenza khona manje ngiyayitohela nginokuhamba nje ngiyiculele endaweni engama club kanjena ngihambe ngiyiperformela emahotela ngenza ama live bani bengihambe ngizama ukuthi yabo ngizame umboniso bhanyabhanya ongatheni yabo nje wasemalokishini abola kufika khona abafana bezigebengu babale nje lezo tour engikhona ngasimosha mhlawumbe ngabe ngathola mhlawumbe ongabe sengafaka ngisho na ku the wife kodwa wakwenzakalanga ongasimosha kakhulu yazi ngeke uzowazi ukuthi ubani okubukela kuphi and ubani wazana nobani I hope babona indlela oyiyona nokhulumisana ngayo since uchaza ukuthi uthanda acting so ungathini ukuzinxusela kubantu abaseyikhungweni ephezulu zokuhlanganisa uzuyigcine nawe usuyithole bathi noma ama-drama noma ama-series ungathini ukuzinxusela kubona ngikathi nje nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva nansi iarts bakithi cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyamthanda kakhulu bye